Lokale ngokwenza amen. Lapha bazabona kwaze kwaba na Jesu. Jesu uyahamba bazalwane ayibonge lokho. Lithi leBhayibheli asahamba kwadingeka ukuthi abheke nini. Amen. Nikhona bazalwane. Amen. Lithi leBhayibheli kwabe sokudingeka ukuthi adabule konke. Nikhona bazalwane. Esamani. Nikhona bazalwane. Amen. Hallelujah. Kahle indlela yebheke ukuthi bazalwane eGalili. Igama leNkosi kodwa bathiwa no, asudabula, asuhamba ngale ndlela uyadingeka umane udabule eSamaria. eSamaria ikhona inkinga longathi udibane nayo kodwa dabula khona. Awusandona. Hallelujah. Amen makhona. So, lithi leBhayibheli asahamba Jesu adabule eSamaria. Lithi iBhayibheli wakhona nomuntu umfaki. Ayibongosi. Amazi nomfazi bazalwane. Uthi kwakuhlobo luni mara uNkulunkulu. Kodwa nje lo mfazi kuthiwa emini bebakhe. Abehamba yedwa ayemfule. Hallelujah. Amen makhona. Lithi iBhayibheli asahamba bazalwane ngale langa. Ayibongosi ngale langa leli kanti kukhona lenye indoda. Hallelujah. Indoda igama layo uJesu. Jesu uzovela ubele emthonjeni. Awusandona bazalwane. So mena le emthonjeni. Lithi iBhayibheli ayibongosi umasemena le emthonjeni. Lithi iBhayibheli wakhabuka. Awufuka awunikona bazalwane. Amazi ukuthi abehamba kanjani. Igama leNkosi mabonge. Kodwa behamba ngalo hlobo. Bathi lo hlobo ngomshana. Amen. Kuthiwa abakhuluma ngomake babethiwa bazishama. Sanibona bazalwane. Baba nendlela yabo nje. Uba bathe wenzani ke lo? Igama leNkosi mabonge. Hallelujah. Angisho ngingile inkolwa. Likhona bazalwane. Hallelujah. Kwathi nje into lenzekayo igama leNkosi mabonge kuyafakana bazalwane. Lithi iBhayibheli masifika. Hallelujah. Hayi bayithola lento. Bathola lifa. Baba bathe into letobezelayo into khathikhathi ligama leNkosi mabonge. Baba bathe wathi namhlanje afuka ihlale kwathola. Kodwa le hallelujah. Phambili kakhulu. Ayibongosi. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Namhlanje na niphambili bamba uthi ngithola into lenje. Yona ihlangana. Mase kwasuna wenza. Amen. Hallelujah. Abona labanye wasuna kanjani bayazi ukuthi basuna kanjani. Glory to God. Mina nathi amen. Kodwa baba nemagama ayibongosi. Wathi Jesu mkhanya nathi. Awubani nathi. Amen. Ngomini. Asale sikhala na. Ngabonga Jesu. Asale la bazalwane. Chapter 4. Hallelujah. Yafunda khona. Hallelujah. Hallelujah. But when God has said this, you will play Amen. Mane unathisa ngomine.
Chapter 4, verse 13. Verse number 14. Yeah. Kepha lo uyawunatha emanti ngiyawumnika wona angeke akhone naphakathi ngoba emanti ngiyawumnika wona ephakathi kuye ayawuba umthombo wemanti kube kuphinda umphakathi. Umfati waphendula wathi, Nkosi, ngive lawo manzi, khona ngingasekuphindze konke. Ngikuphindze ngide la uke upha emanzi. Kepha Jesu wathi kuye, hamba ubike indoda yakho, nide nayo. Umfati waphendula wathi, Jesu waphendula wathi, usho sibili nawuthi ngike indoda, ngoba sewuke waba nemadoda lasihlanu, nalena abonayo nyama akusiyo yakho. Khuluma iqiniso. Umfati wathi, Nkosi, sengiyabona ukuthi ungumprofethi. Uprofethi. Baba wethu omncane egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle, uNkulunkulu onakekelayo. Sibonga Nkosi uthandwa nguwe. Baba, sowusiphile Nkosi namuhla. Nkosi ngeke kubuyele singakabuyi kuwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu omncane. Dala ngawe empilweni yethu. Ncebe yakho sakhuluma ngawo. Yena thina Nkosi etholakala kuwe. Sitiphathe egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu omncane ukuthi sowusendele kaJesu kuphela. Manje siyabakathe. Amen. Kunemhlabele lothi kodwa Jesu bazalwane wathi
akajabule eSamaria azolekelela nomfathi lona abethwele abantwana bethu edatingo lithi iBhayibheli abethwele amadoda lasihlanu abalunge wakhe bonke ligama lenkosi mabongwe kodwa Jesu nikhona bazalwane wabona nesiwa nelizwe bayibonga igama lenkosi awuhambe bakholwa ungangeni umuntu akunendaba noma bekahamba njani kodwa mbizele uNkulunkulu ligama lenkosi mabongwe ungangeni abesadelekile abesalahliwe kodwa kwafika Jesu ligama lenkosi mabongwe kwafika Jesu wamthaletha nikhona bazalwane wakhulumisa ligama lenkosi mabongwe waze wabona lithi iBhayibheli waqala kuvuma wathi ngiphe Nkosi lamanzi yabakhini haleluya awufuni ukoma ligama lenkosi mabongwe kuyabonakala bebomile ayinganetiseki bekufika leyo yeduke ngeneli kodwa lamhla ngiyawadinga namazulu haleluya ikhona bazalwane haleluya akunendaba noma sombonile ezolobana lokwa kwakho mmemezi haleluya awulikhona bazalwane thina sizomemeza siyamemeza thina ligama lenkosi mabongwe akuthi simemeza umuntu onjani ligama lenkosi mabongwe ngalesi sikhathi umfundiswane labomama bazobathi amen wena unami wasukela nje lo muntu hlaba nje lo ligama lenkosi mabongwe kodwa wena ngokuyezwa kunezinto ezihluphayo ngaye mawubona ngaleyo ndlela ligama lenkosi mabongwe na Jesu wahlupheka wathi ngcono idabule eSamaria khona into okufanele niyoyilungisa awu amen bazalwane ukhona umuntu ongekadluliswa yini awu amen bazalwane kodwa kuyofika umfundisi mama afika yilungise leyo khona into langeke nayakhona kuyilungisa awu amen bazalwane kodwa kuyofika nomunye afika ayilungise ligama lenkosi mabongwe kuyafakana bazalwane ngiyezwa kahle lamagama umfundisi wami uthi kube kuyahlanganwa kwakhiwa umtimba waKristu ligama lenkosi mabongwe kuyafakana bazalwane iBhayibheli lithi mane namuni ngiyawadinga lamanzi awu amen bazalwane kwangathi bantu baka-Israyeli awu amen bazalwane sebomile awu amen ikhona bazalwane lithi iBhayibheli sebomile bafike bathe Moses haleluya ufuna uzosibulalela la awu amen ikhona bazalwane sifana uma la nendlala la awu amen bazalwane bayakhala abantu usahola ulibandla ligama liyakhala ibandla usahola umfundisi ligama lenkosi mabongwe kuyezwakala bazalwane amen bakholwa lithi kodwa iBhayibheli awu amen bazalwane yakigijima nendoda ayizange ithethe nabo ayizange ikhulume lutho nabo yakhuluma naNkulunkulu yayibitile ligama lenkosi mabongwe yafika yathi mayikhuluma haleluya wathi Jesu hamba ngale ndlela uzothola idwala ufika ushaya idwala ikhona lezokwenzeka ligama lenkosi mabongwe lithi iBhayibheli wathi asanishaya aphume manzi banatha abantu haleluya haleluya bathi ke khona masamkhaza athi idwala haleluya nelabalandela kokhokho bethu ligama lenkosi mabongwe kuyezwakala bazalwane lithi labalandela lithi ledwala lalikristu kuthiwa badla kunye kulo baphuza kunye kulo awu amen bazalwane haleluya wathi lakufikela lo mama lakufikela lelidwala ligama lenkosi mabongwe lathi kubebe wasi uthi bani lokela lamanzi kuwe ligama lenkosi mabongwe ngabe wena ucele kuwe ngoba lamanzi benzokunika wawungekuphinda ayingikhona haleluya wakala lo mfazi wathi kanti wena ubani ngabe ukhulu
Ligama lenkosi mabonga wakene kuye. Waqele namanzi. Lithi iBhayibheli umfazi waqala wathi, "Lalela, ayibongosi nami ngiyawadinga lamanzi." Haleluya. Ngiyawadinga lamanzi. Uthi kaJesu afuna kumkhomba. Haleluya. Kuthi umbani wathi lalela kanti indoda yakho. Athi uyabuka. Hlanganisa iminwe. Ayikho. Ayikho le. Anaye. Awu amen. Uthi Jesu kwinsimu. Uthi anayo ngoba phela unayo enkondeni nawe. Angifazi. Nalela soyibuka. Awu amen. Yona lela khulumayo. Le Jesu loyibukayo. Akusiyo yakho. Awuyefakala mase. Hallelujah. Ngoba nje Jesu wabona ukuthi lo mfazi wayibukula wabuka naye. Awu amen. Ikona mase. Awu amen makho. Abathembe ukuthi nale izofika ithi I love you. Awu amen. Wasuka Jesu wayelo. Hallelujah. Angikhoye lapho ligama lenkosi mabonga. Awu kuyasokana makho. Hallelujah. IBhayibheli lithi hallelujah uqinisile nalokhulumayo kungiwo phela unayo kodwa sidani yathi lo mfazi wathi kanti umprofeti. Hallelujah. Kuyasokana makho. Amen. Hallelujah. Saniyabona iprofeta. Hallelujah. Kuyasokana makho. Verse 28 ba. Verse 28 usaqonda lapho. Lo mfazi washiya impilo yakhe Hallelujah. ngemanzi. Wabuyela edolobheni. Wefike wathi kubantu, "Wotani, ite ngibonisa umuntu lo ngitshele kona." Niyazi bazalwane. Lengake ngakwenda. Ungeke kwaba nguye yini? Look. Hallelujah. Ayibonge Nkosi. Lithona umfazi wasesifakaze zonke izindaba zaJesu. Walazo uyaqala. Washiphiza. Wayikhomba imbiza yakhe. Ikhona bazalwane. Lezi zinto lozethwele. Ungayishiya emva ugijimele Jesu. Hallelujah. Wakhohlwa ukuthi benede manzi. Awuhambe bazalwane. Ngoba amanzi avela ngena automatically. Kuyazwakala bazalwane. Wakhohlwa ukuthi umile. Alithi iBhayibheli wawakha lamanzi. Lithi iBhayibheli washimbiza. Hayi kuyazwakala bazalwane. Ungayishiya ukuthi washiya izinto abeyithwele. Ligama lenkosi mabonga. Washiya isono sakhe. Ligama lenkosi mabonga. Waqala wagijima. Awu amen. Akazange ahambe nakancane. Hallelujah. Ethi wagijima kukhulu. Awu amen kukhulu. Hallelujah. Ngiyacabanga mfundisi wathi makuvela le jane linye lokuqala beligalile. Awu amen bazalwane. Nathi lithi awume lapho wathamba uyemfulele uyobona kamtshele bona. Awu amen ikona bazalwane. Wathi yaqhamuka nababuye wathi kahle. Awu amen nomtshele kukhona. Awugijima uye khona. Nawe uyaziswela. Ligama lenkosi mabonga. Ngicabanga baze baphela. Solo ngabatshela. Baba mathewe. Newe lathi no. Hamba uyobona loya. Nomtshele bona. Awu kuyasokala bazalwane. Umfazi abasanayo ubufakazi. Ligama lenkosi mabonga. Bengeke esinye isikhathi umuntu uke one. Hallelujah. Athi mangena umangane. Hallelujah sashumayela. Hallelujah uzimangala ethi nguye lo. Awu amen. Kuyasokala makho. Asashumayela nangezinto nazenzile nawuzazi. Awu amen ikona makho. Hallelujah. Ngalelela umuntu lokunyayekela ashayise lapha nalapha uze uthi wena umdele. Awu amen ikona bazalwane. Ha ungamdele mbide. Awu ikona makho. Lithi iBhayibheli umoya yomlandela uze kube sekupheleni kwethuba. Awu but nibazalwane niyalahlana. Hallelujah. Amen. Nibazalwane nizanjani? Niyalahlana. Awu amen ikona bazalwane. Niyabalahla banenge batleni balahla. Ikhona indoda le kabanelana. Ikhona indoda. Awu amen ikona bazalwane. Ayine ndaba ukuthi isono sakho bese singana. Ligama lenkosi mabonga. Kodwa uma
amen. Au amen. Kubuhlungu abazalwane ukuthi sihambe la. Haleluya kanti sibabili. Sehlukene. Bese okala nakho. Efundisi kwenzeka phela sithi sinebazalwane bayi. Au amen. Kanti sehlukene kayithi. Ligama lenkosikazi. Lithi iBhayibheli kwakune intombi ezishumi. Lezontombi ezishumi zazikhonza ndawonye. Lezontombi ezishumi haleluya zayilala ndawonye. Ligama lenkosikazi. Kodwa abantu one day ligama lenkosikazi. Lithi iBhayibheli bazalwane labantu la au amen. Noma abebenza kanjalo au amen. Ligama lenkosikazi. Bathi baselele ndawonye haleluya. Wesifika au amen umyeni. Kwathiwa kumama. Kwathiwa kanjalo. Labanye mafuta. Abana banevalo kodwa mafuta. Jo au amen nikona bazalwane. Bonke abantwana abagama lokusisi yakholwa. Kodwa umoya. Wena. Au amen. Amen. Nikona bazalwane. Bonke ababalizo ngebandlanile. Ligama lenkosikazi. Kodwa inkinga yayikhona amafuta. Haleluya. Kaswala bazalwane. Bathi bandawonye bakagema. Au amen. Amen. Ngiyakutshela nithi lalela bazalwane. Ungashintshela kakhulu lesithando sakho. Au amen. Lalela lesithando sakho. Legama lesithando sakho. Yaphela. Ujabulela lokho. Au amen. Lego. Yebo sekuba sithando sakho. Yesu. Ndio Yesu yeye. Kwalala nami basekumako. Sejabulile. Haleluya. Ngiyafakala ngakho. Haleluya. Yakakhohliwa mama. Afanele lokho. Au amen. Ngoba phela sayo nanzana nemali. Haleluya. Ngiyazokala bazalwane. Umshado lephakathi kwesongela. Kodwa haleluya kwesiphulelwa nemshado lokho. Ukuthi bobethenja umshado. Au amen. Kwezokala bazalwane. Haleluya. Kwesiphulelwa nemshado khona kodwa ngalelo la umshado sobe sikhohlile. Yesokala ngokho. Haleluya. Mosha umtshela nje. Haleluya nawe. Ubogijima lithi iBhayibheli kwamile nje wethu. Kuthi nje kwayo. Sobe sambili. Ligama lenkosikazi. Makhala mpilo. Au amen ngakho. Haleluya. Kanjani mpilo bazalwane. Ikhala. Ubona bazalwane. Amen. Au amen ngakho. Yathina ngakho. Bayibhali lithi wabasathatha uyaqala gijima. Ligama lenkosikazi. Wathi au amen bazalwane hamba gijimani niyobona lo mtheleko. Kodwa kokukala lakwenza wethu umthwalo ngoba bengeka khona ehamba nemthwalo. Igama lenkosikazi kwadingeka shibhiza abekade ayithwele azokhona gijima. Ngeke ugijime kahle unezinto ezimbili. Haleluya. 39 ba. Verse bazalwane hamba nje ngenanza la. Kodwa 39 verse. Verse number 39. Yeah. Emasamariya amanye akulelo dolobha akholwa uJesu ngelivi lalowo mfana. Ngelifi lelifakwa ngomfati akusashiwo benyalo nokuthemanti sokuthiwa lifi lelafakwa ngomfati labenza abazalwane babe sebeyaphenduka labakholwa igama lenkosikazi. Lo muntu omzeli au amen. Amen. Lo muntu omzeli unenteka uNkulunkulu alobetize. Haleluya. Lo muntu lokulahile au amen. Lo muntu lombukela phasi kungenteka uNkulunkulu alobetize. Namtshela angakazi. Haleluya. Angeke umntana
Johane babusisiwe labafiki athi kodwa labafele engosini. Awu amen. Ake sokuthi babusisiwe mbamba. Awu amen yezwani bazalwane. Babusisiwe mbamba futhi ngalokhu qinisekile ligama lenkosi malibonga. Awu amen bakho. Babusisiwe naba bantu. Hallelujah. Nemsebenzi yabo yokwenza njani bazalwane? Yobalanda. Hallelujah. Awubuke imisebenzi yabo. Injani imisebenzi? Iyamukeleka. Uthi Pawula noma ngikhona noma ngeke. Kodwa umgomo uthi ngihlale ngokumelekile. Kunjalo ayibonke igama lenkosi. Wemukelekile. Uma ubuka, amen. Uma utihlola, iBhayibheli lithi tihlole wena. Alithi uyohlolwa umfundisi wakho. Amen. Tihlole wena. Hallelujah. Ukukho yini? Amen. Amen. Hallelujah. Tihlole wena. Oh, uyafaka. Akabonga Jesu. Ngizakhona noma. Kona izinto lokho sifundiswa umoya wakho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yasizile nani. Yani ukuthi bazi hallelujah bazi bathi ayikho ukufundiswa umoya. Abe babekela abafundisi. Usoleni abafundisi. Hallelujah. Sile sifundisa bonke sinashisa. Hallelujah. Ngikona ngibazalwa. Umoya abesokushastela. Awuyesokala lokho. Umoya abesenza njani bazalwa? Shastela. Kodwa bonke siyakufundisa. Ngingalimala mfundisi wami. Ngisemphakathi. Hallelujah. Athi kube eke kuye eMasamariya ase ayamthela ukuthi ase ahlala nabo. Yeah. Ngakho-ke wahlala khona emalanga labanyenti futhi bakholwa ngenxa yelizwi labo. Bathi kulo mfati manje asisakholwa ngoba kushilo wena, kodwa ngoba nathi nje mathupha sesivele futhi sesibonele ukuthi nguye ngempela umsindisi wethu. Hallelujah. Niyawathanda namagama okugcina. Lithi iBhayibheli sebabizile ababizile umfazi ligama lenkosi malibonga liqale lathi baningi abakholwa ngenxa yabani? Ngenxa yakhe. Kodwa labantu basebaphakathi ligama lenkosi malibonga sebathi-ke lalela le mfazi asisakholwa ngoba kushilo wena, kodwa sesikholwa ngoba nathi mathupha sesitifele. Awubesakala noma makholwa. Hallelujah. Asifuna ukukholwa ngoba solo kwakhuluma mina kodwa nawe mathupha tifele. Endanjani wena? Tifele. Hallelujah. Mina yena bazalwane kangihlupha baba. Kuke kungihluphe ukuthi inkosi ibohlithula nje kuzokuphela inyanga. Hey. Ngoba uthi hallelujah ingaba. Ngesokala. Kumathanda nje abantu hayi kaJesu. Ngesokala. Azakhohlwa ukuthi ugcoke kwabrala. Sanibonani bo. Nikhona nakholwa. Hallelujah. Ngiyafaka nambazana. Wena nje umuntu. Kopozela. Amen. Sebakubiza ngamgobhozi. Hallelujah. Ngezokala makho. Yini inkinga kwami ukufayela? Amen. Awukufuke ngalelela ngathi uyefika umtshele ngaJesu. Umgobhozele ngaJesu. Abakade umgobhozele ngaJesu. Lokuduba ngale ndlela. Ngosha kanjani? Glory to God. Wawe nasawukwenza
ligama lenkosi mabonga. Awumtshele ngezindaba zabantu bazalwane zaJesu. Ngiyafakala nokho. Oh amen. Hallelujah. Ngiyafakala nokho. Hallelujah. Asuthi ungumzalwane njalo nje wena izindaba zakho zimbi, izindaba zakho zimbi, akukuhle. Awu amen. Ngiyafakala nokho. Amen. Angisezwa ngawe mfazi. Hallelujah. Angisahlangananga nawe mfazi. Ngihlangane neJesu. Lengimzwile. Asho. Bese kube letiko Jesu lasakhulumile. Asenza. Bese kala. Awu amen. Akahlangane neJesu kwakuphela. Awu amen. Bese kala. Singahlangana. Uyabona kuhle kwasebathe. Ligama lenkosi kuhle ba. Hallelujah. Endebandleni lana lapha silolwa khona. Ngilana lapha silolwa khona ukuze sikhaliphe. Ligama lenkosi mabonga. Kodwa akuyekele sihlangane nebandla, hlangana naJesu ebandleni. Ngiyafakala bazalwane. Hlangana naJesu. Ligama lenkosi mabonga. Yineke baba ngoshenzi. Ushintsha njani? Amen. Ngaphandle umgomo ke. Angithi sinawe umgomo sonke. Nado sinawe umgomo mhlawumbe nowathi sana. Ligama lenkosi mabonga. Ngoba ibekunzima esigane. Hallelujah. Ikholipho. Hallelujah. Iba. Hallelujah. Bese kala. Umgomo webandla singawushintsha. Hallelujah. But izwi ayibongo. Lokwafunwa izwi. Amen. Singakushintsha. Ligama lenkosi. But hallelujah. Ngomo yethu. Hallelujah. Ikhona bazalwane. Singayishintsha. Angisafuni ngoba. Ngifuna. Hallelujah. Egameni likaJesu. Makho. Lothi Nkosi Jesu Kristu. Angifuni phinde. Bamfundisana sibhekile so hallelujah. Ayibonga igama lenkosi. Ngithanda sisele. Amen. Iphema ngeke naphakade angisonokho. Nini khona lothi Nkosi Jesu Kristu. Angifuni ngiyawadinga. Gena Yebo. Gena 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 Nindawo ise Gena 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 Ngempela inkosi simangade kude
Amen. Asiyabonga bazalwane. Lizwi lelingayikufa. Lizwi laNkulunkulu lelohlala likhona. uNkulunkulu uthi umuntu uma ufuna kusizakhulu amthume ayibapha. Uma ikhona uNkulunkulu into lafuna ukuyinika umuntu, unika lo muntu amnikisele afike ambuke. Siyabonga bazalwane, sekwenzekile kuze kusasa longamsona ngesidingo sakho. Uma uNkulunkulu kukhona la kuphathele kona ngesidingo sakho, la kulungiselele kona ukuthi kube kwakho, akekho longamsona. Uyazi bamncisha abamnikezanga thuba, kanti lokhu ngangufuna lamuhla ngiyifakazi nami kwakho kuthi uNkulunkulu lolambile lofuna lokungakuye lona lowephana lofuna lo lamphathele kona bekaphethe lamhlanje manje lo wathi kodwa nje uthi umfundisi akalela Thank you, Jesus. Siyabonga Nkosi uNkulunkulu zomangasamo ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu wethu ulona lo wayegule iminyaka le-53 nesishiyagalombili. Baba wethu ongcwele, abazali ukumema nasiko sempindezeleke iminyaka. uNkulunkulu abantu bonke kwaba nguwe wathinteka besiko lamuthi weza kuwe wamsiza. Baba ongcwele, Baba ongcwele, uNkulunkulu wakunemuntu ahlele emathuneni sangwe emadimoni. uNkulunkulu akekho lakuthinta manje, wathintwa ukuthi umuntu uNkulunkulu ogcwele walungisa kuya kuwe. Haleluya, wamelekelela ngobe uNkulunkulu mnandi. Baba, siphambi kwakho